amanga osuthu ke lawa kusilethela lengane la. The actual fact is uma ngosuthu akazalwa kaButhelezi, akazalwa inkosi Mathole, and they know it. Okwenzeka ukhondo losuka lemuva ukuthi umntwana uNdlunkulu, umntwana uMagogo azagcina ethola umntwana, etholiswa omunye wabafowabo bakaZulu, owakaZulu uMangosuthu. AmaNgosuthu avela kanjalo, awaveli ngokuthi yingoba bakaButhelezi babengakholwa ukuthi ukhulelwe ngoba behluleka ukuthola umntwana isikhathi eside. Ingoba bekuplantwa nje umntwana indaweni engesikhona. So that didn't end there. Even himself uthole abantwana abaningi ngaphandle komshado wakhe. Engibaziyo mina bawu11 bebe bengaphelele. Kulabo bantwana akekho noyedwa ungakukhulumela into emnandi ngobaba wakhe, ngoba ubekwenza such that labo bantwana uba beka bakhuliswe amanye amadoda ngezinye izibongo. Lento le eyenzeka kuyena qala isidlulela ebantwaneni bakhe. Ngikutshela ukuthi iwukhondo lo to an extent ukuthi khona einganeni zakho uMangosuthu ayizala ngaphandle ayithola no Ndlunkulu wakaZulu, indlovukazi yakaZulu okuwumzala wakhe, ngoba umama umzalayo ubevela eNdlunkulu yakaZulu. So ekwenzekeni kwayo yonke leyo nto, everything has been a lie. Everything, and he was there to cover his tracks because he knew the truth and how to sustain his power. He did what he could up until the time he had to pass on, and that's when everything now engasenayo control akusenzeki. Sesiyahlupheka ke thina ke singenzanga lutho ke esiyikhuliselwa abantu esaplantwa kubona, futhi akekho hlupheka ukufika kumina ekuyimina obengazazi waze wakhothama waze wangcwatshwa. Mina ngedwa ngangekho emncwabeni ngoba ngangazi ukuthi ubaba wami ebese kuzothi mangabe kumuntu efika ekhuluma noZuzifa emtshela ngale ndaba abuza umbuzo very insensitive ukuthi wenhleli kuphi kuze kube lesi sikhathi, ngoba umntwana uphile waze wano 90 over 90 years. Ngizohlala kuphi ngazini ngoba bengazi lento isivela manje, isivezwe abantu abadala ngamaphupho nangezibonakaliso. Ongizalayo usaphika namhlanje ngoba phela kwenziwa ifungu masizaleka nezibopho. Ngibuza ukuthi ke kulaba abaziyo ke yena uZuzifa, mina sithi ngifike ngomafika izolo ngifike ekugcineni, ubani amnakekelayo namnakile njengosisi wakhe namnikeza iright yokuthi umntwana kaMntwana, okukhombisa ukuthi akaqhubeki nalesi senzo salo baba wethu ayesenza. Kungani? Kwakwenze njani? Ngabe uhlobo lesithwalo lalukhona to maintain his power? Kwakufanele akhuleliswe mhlawumbe ama-virgins or whatever, and then bese ayaphakama njalo amandla akhe angapheli, bese lezo ingane kufanele ngabe ingxenye yempilo yazo. So nawe nje buhleli kuleso sihlalo sakhe kufanele uqhubeke ngaphansi kwezikhwama zakhona. Ufuna sicabange nzuzifa ngawe? Why did you forge will? Bani amagama khona ekhona lapho kuyiwili? Why ungamtsheli omunye wabantwana okhona lapho kuyiwili ke le yakho ikhande wena ukuthi ukhona?
do I still stand here and believe ukuthi kwayiwena uzalwa uyena uMangosuthu? Because ngesikhathi esahambileyo Jola nalabo bataye Jola nabe bazalisa bonke laba bazalisa uma wakho yena ubehlele njani? Bebhala u4. Hayi bozuzifa ngeke mina ngeke mfethu. Sekwanele. Ngiyanibona senibizene noma isiZulu usekwenza ngazi usihlalo ngaziwani into enaziyo ukuthi ayikho man. Nidlala ngesizwe. Ngiyajabula ke futhi mase nihleli ndawonye kanjalo ngoba ngilabo ezongibamba khona kahleke. Hayi kodwa mina sengikhathele bandla ngibonile ukuthi mangabe umuntu ekhuluma kabi ngendlunkulu kudikiza amabutho athungathwe nani. I'm ready. I'm here for you. Tell me when you need my address. Ningibulale nje ngife caca ukuthi ngifile ngikhathele kodwa okusalayo hayi ngiyokhuluma ngiyofa ngikhulumile ukuthi lamanyala enwenzayo nidlala ngeimpilo zabantu zesizwe sonke ngoba nifuna ukuhlala ehlaleni niqhoqobale nazi kahle ukuthi they are not rightfully yours. Wena uzuzifa nje leso sihlalo sakabuthelezi wazi kahle deep down akusona sakho. Bakhona abantwana abanqangelele who are qualifying for ukuhlala kuleso sihlalo. So nje I'm provoking you and I will continue as long as ungakangithinti. Angeke ngidlale mina umuntu ophilayo. Nami ngiyaphila. Nami ngowasebukhosini. I've got a royal blood like you. So what gives you authority to think you can manipulate my life like you do? It's enough. It is enough. It has to come to an end. If you nali gazi la shenge in your blood, why don't you ask me to come and have a DNA test with you? It's because you are now we bomb. But I don't blame you. Kusuke emuva makhulunywa ngokhondolo, but it's time that all the curses that comes along with it they break. We cannot feed your happiness with our blood. Kazi lethu leli siyakhala. Yes, one of my brothers wakwakhuluma into ebuhlungu ozalo uMangosuthu wathi ngendlela engizwe ngayo ubuhlungu empilweni yami ngendlela ubaba ngizwise ngayo isihluku sokungafuni kuba ubaba wami engizala if ngingashona ingalungiswanga lento yesibongo sami ngiyopoka angeke ngiphumule ngiyopoka mina ke angizolinda ukushona ngipoka ngiphila manje kubiza ukuphila lento engiyenzayo mhlawumbe ngoba vele ade ngafa I won't rest ngisalala ngingadlile angeke ngireste noshenge la hekhona ngisho alele ngithula asoze hawu ngabe inyembezi zami zamanzi aneshukela iglucose hayi ngiyakhala angikhali ngoba ngitetema mina nginesibindi kabi ngangazi nokuthi ngiyakwazi ukukhala hayi kodwa ngiyakhala manje so nje aningilandeni bakwethu ngibulaleni kucace it's a pity ngizalwa namagwala asabayo ukuveza ubuhlungu babo abathi bayolinda kuze kupokwe ngeke mina ngiyopoka ngiphila nje bangipoka nje manje khuluma zozifa wayishintshelani wili what were you hiding shenge bese funa ukulungisa indlela zakhe ebona isikhathi sesimphelele wena safuna ukuqhubeka qoqoba lesihlalo fanele uqhubeke phezulu kwamanga lies have to stop Musanoba selfish nicabangela isizwe how isizwe sakaZulu isizwe sikhulu kangaka esinamandla esihlonipheke kangaka nasiphendula inhleketho hayi man phendula ngicela ungitshele mina nebutho lakho ukuthi
ningidinga nini? Niyonginquma nje kucaca ukuthi ngifike